Yini uthunywe ubani la ekhaya? Chazela abantu ukuba wena. Ubani wena chaza phela. Mina ngobani wena? Chaza Ngumagagasi mina. wenza yini lesikubamba ngesikhathi la ekhaya uzokwenzani? Hayibo chaza. Ngithunyiwe mfethu. Uthunywe ubani? Umama. Uthume uthi wenzozwana la ekhaya. Ubethe ngizochela umuthi la egcekeni. Yini la ekhaya senzeni? Khuluma. Anenze lutho mfethu. Manje wena uzotholani ngalokho? Lutho mfethu. Yini phona? Waphi lo mama ukuthunywe? Owaphi? Owale ngasesitolo kaKhanyile mfethu. Masisitolo kaKhanyile Lenzansi mfethu. Uphi lo muthi ebekunikeze wona pho? Hayi ngochelile lapha ngaphandle kuyimpuphu. Athe ulahlile futhi wena. Kangichele ngochelile uthenga